Lempile naksio yamanda Yesu Kristu. Lempi aksio yamikaba. Otwa lempi ngasomandla. Wena thula nje. Thula inkosi zokulwela. Bekithemba lakho kuye. Akamisela mehlo akho kuye. Yena uzongenelela indaba yakho. Uzokulwela. Lalela kuye. Lempile nangeka Jehova mzalwane. Ayungasilweni. Umoya mzalwane uphakamisa ithemba lakho kuye. Lalela kuye. Ukhathazeke ngani na mzalwane wami? Ulila ngani wena sihlobo sami? Ake uthule, ake uthule. Wena ulalele kuye. Ngoba yena uthembisile ezwini lakhe. Wathi ngethembe, wathi ngethembe ngizongenelela indaba yakho. Mzalwane wami, imeka Jehova wena sihlele, sihlele bekithemba lakho kuye. Ikhona inkosi izokulwela. Ukhona uSomandla uzayingenela lenzaba. Wena thula nje, thula. Bekithemba lakho kuye. Isethembiso sakhe singuyebo no-ameni. Lokhu akushilwa ngeke kubuke mzalwane. Ingakho ngithi